igama lami nguSiphawa kaNdlovu uTsunami insizwe ngakhula nazo ke zazi ngikuxhepha ixhe umkhulu nomkhulu namaketshane wehlasana mawuna kulapho ngibonga edlala uThuba newintalo musho umavelela ngiyabona labafana shapha sikwezidwaba zone hayibo hayi phela ngikwazi ukuziqeda Bafethu lokhulumayo uthulwa kwamsomo bafethu angikwazi ukuzibongela inkosi yami kodwa ke lo zalo ka best bantu bangishile lokhuluma uthula bafethu sohlelweni olusha sha ngicela sishaya izandla kakhulu yes siyabonga bafethu kohlelo olusha sha olubizwa ngokuthi uthini wena kwi umbrella Deja Vu Media Production uzwe kahle uthini wena podcast mase sishelela ke nje bafethu la sizokhuluma ngesihloko sethu esisikwanqingenge kahle ifilm yethu leyo ebesiyenza kuthiwa kanqingenge The Dead End uyazi ke nama kuthiwa kanqingenge sikuphele ngempela ekugcineni nje swingekho indlela yokuthi wenze ngayo so Gatsheni awusichazele mfethu before singene kuyiphuzu lethu namhlanje. No, but mhlawumbe before umuntu afike lapho umuntu nje shout out to Deja Vu Media Production. Yes. Njengoba singaphasi kwayo le podcast. So the podcast engaphasi kwe Deja Vu Media Production uthini wena podcast. So Deja Vu Media Production inezinto eziningi ngaphasi kwayo ngicabanga ukuthi kuningi esizokubona and ngicabanga ukuthi baningi futhi abantu esibabonayo bekhula ngaphasi kwayo in terms of leadership. Ngale kwe acting ke nje in terms of leadership bona abantu babona ukuthi banyonyoba manje bayadlondobala kulento le ye leadership yes so ngicabanga ukuthi kuningi kakhulu okuseza so njengamanje ke lana sizohlaziya noma sizobheka ama reviews ilokhuzana umdlalo wethu la kwanqingeje ube wathi Dead End ekugcineni kwamphela ndaba yeah so uma sizobheka yona lapha istory sethu sikhuluma ngensizwa lapha eyisoka lamanyala umlingiswa wethu uhamba phambili umuntu uhamba eqonywa azalise ashiye kanjalo futhi yabo so kuhamba isikhathi ke athola intombi azoyithanda ayithanda intombi naye imthandayo eziphethe kahle funa eyijiji yabo ayibizele endlini kuthi intombazane ekhuliswe kahle azame na ukuthi uyawina nokumbhemu inqabe yabo agcine inokubeza okay yabo imitha izitholela umuntu wangaphandle ozoyishada ngokuphuthuma funaye egqiba ihlazo yabo so mekhambe isikhathi ke ayisahlala isihambile le ntombazane so lamanya leli liphinde liqonywe khona kulomndeni alazi ukuthi yakhona lengane eqonywa yabo umncane qonywa khona kulomndeni lona lamashushu lizolobola so uma izolobola ke lensizwa le ifike la izolobola ila khona ke la sekuphuma khona ke indaba ke lapha egcineni ukuze lokhulwa ngovutho ndaba le movie ilapho ke so noma le ncwadi uma ke fika lapha sekuzofika abakhongi nangingxenyeke abakhongi lawo nangi extra kodwa kubalekile ngoba umkhongi omncane hayi umncane angasekugcineni nami nje izibizo zami zihlakaniphile lapha so u-deputy negotiator kahle yes okay. So now la mesifika la uthi ulokhuzana uMagayi because uMagayi vele wayidlala ke indawo yokuba baba ucele lapha so uMagayi umefika lapha ukuthi ngicela ukumkhwenyana yeah afike umkhwenyana yabo so now kumina ikhona lento ethi ukube mhlambe ngangumbukeli ngizomeke kuthiwa kucela umkhwenyana mhlambe bafuna ukwenza lo mdlalo lo uba khona because ngani manje kunalento kunale trend yokuthi umkhwenyana uyaya ekhweni so that kuyokwenza icontent yes yabo so umkhwenyana mengasekhweni sebeyakwazi abayamazi mhlambe amantombazana lekhaya azofika hlebe nangu umkhwenyana bamcela ukuthi akangene ngaphakathi bese ngaphakathi buza ukuthi ufunani la wena bese bamhlawulisa so kuthiwa ngombukeli nje mina ngingasibonanga iscript ngizothi mhlambe ubizele ukuthi lo mdlalo loyo but ke alanda umkhwenyana naye axwaye lokho mefika la into afika buzo yokuqala kwathiwa nje ngoba wazi indodakazi yami yitshitshi ngabe wena useyitshitshi yini yeah so kusuka idebate lapho yebo uMagayi wayengakhetha amanye amagama engayibeka ngayo but that was not the point yeah ipoint yayithi ngabe wena usayiphethe kahle yes ngabe wena uziphethe kahle yini yabo
So kusathuswa iloko abuza unayo ingane ethi le ndoda ayinayo kuthi uyayondla ithi sathi ngasuka umkhokho omkhulu ahambe imbamba mhlalise phansi yebo ngiyayondla ihlawuliwe ayabamba ekhanda athi hayi lalela ke into ozongisiza ngayo ukuthi uhambe uyohlawula ingane yakho ukhokha amacala akho ngaphambi kokuthi ubuye la uyabo then ke siphumeke sihambe so idebate kiswa ngasekuthenini ubaba lo bengafanele ambuzo ngabe uyiphethe kahle yini bekungafanele ambuzo ngabe uyayondla ingane yakhe bekungafanele futhi amxoshe so la ila sikhona ke thina ukuthi sizoyicacisa le uselapho nje gadeni ngicabanga ukuthi kungaba sad uma ngabe lo muntu labantu uyibona abaphusha this kind of a debate ukuthi umkhwenyana asiphathe kahle ukuthi ubaba angayicabangeli ingane yakhe ukuthi ethola umuntu oziphethe kahle naye before singene nje on air sikhulume ngendaba yokuziphatha nje ukuthi sekwaletha izifo eziningi you have uma HIV STI above nje ukukhulelwa but kukhona izifo eziningi eziphathwa abantu uma benza inkonzo kodwa into engifuna ukuyidila nayo ukuthi umuntu wesilisa yes bakwenza kube understandable ukunakala kwabo noma ukwenza ubamba usoka babo but ngokwami noma ngokubuka usiko noma ngokubona noma ngwazi usiko umuntu wesilisa naye uqobo uyadinga ukuziphatha kahle ngoba awukwazi ukufuna into awukwazi ukufuna umuntu oziphethe kahle wena ubungasiphethe kahle so if wena uthi uyolanda itsheji mina ngike esadini lika mkhwenyana ngisathini mina lo lika baba uMagayi ngisathini mina lokubeka intombazana even though naye intombazane was confused ukuthi kwenzakalani but ngisathini la baba ukuthi wena ndoda awuziphethe kahle okay asikeke uziphatha kwakhe kahle ukuthi asiphethe kahle that was not the case also okay umithisile wangakhokha umbuzo ithi why ungakhokhile uyohlawula yazi mina itake yam it yes ulokhuzana uMagayi was correct because okunye osukuthindile kule HIV and AIDS right now siphila esikhathini where HIV and AIDS inesidumbu eziningi bese phasi komhlabathi yabo even though right now because sabantu abasha we do research right now I can tell you that ushukela I mean cancer ushukela has claimed more bodies right now ubukeka overtake HIV and AIDS kule minyaka le yabo mhlawumbe ngelinye ilanga ugovernment will try and focus lento ye-cancer noshukela ungayishinga ngaphandle HIV and AIDS. We're not saying that HIV and AIDS ayisale ngaphandle but mhlambe uzama ukuthi ama-campaign ayo umithe i-standards ama-campaign HIV and AIDS but babe aware now but idebate yangelinye ilanga so uMagayi why quite correct uma efuna ukuvikela indodakazi yakhe phinde futhi mina anginankinga I don't differ with abantu ngiyayithanda idebate yenzakalayo okay yeah so that sizokwazi uzoyichaza la yes sir mekufanele sibiza abantu futhi abayizazi sobabiza abayizazi zamasiko kodwa nathi ulwazi lwamasiko sinalo so la ngifuna ukuya khona uma sethi uyayondla ingane yakho lokho ucaca ukuthi eqamba mangathi uyayondla kodwa uMagayi njengomzali about ukuthi adedele amathumba akhe you understand ukuthi ahambe manje uhambisa ingane yakhe ukuthi uma mina ngizele sengiqala sengithi ingane yami manje isiyoba ngaphasi kwesandla sakho okay wena uhluleke ukondle yakhe ingane mina ngilindele ukuthi uzokwazi ukondle yami kanjani so uMagayi was correct ngokubuza ukuthi wena uma uthi unazi ingane uyondla yini yabo will you be able ukuthi wena ukwazi ukondla
umndeni ke manje because right now usuzoba nomndeni uzokwazi ukondla umndeni yabo so kwaphinda kwasuka idebate sithi asichaze le ukuze nathi sasidebate lapha sazi ukuthi nawe uma kuzohlanganiswa imndeni kwakhiwa isihlobo esihle ingakho phambilini kade ingekho kakhulu lento yemali before uYan van Riebeeck I mean uShepstone yeah before akhuphule lokho inhloso kwakwakho isihlobo obuhle ukuze mekwenzeka ingane yami yendela laphana lapho ngithola ukuthi isimo sakhona asisihle kahle ikwazi ukubuya izokhala ukuthi abantwana abalambile sisangakwazi ukuthi sitsitsise noma sitsitsele ngokwemfuyo sithatha inkomo le ekhaya ukuthi ayihambe laphana ilaphana ifike laphana izale mekwenzeka izale izithole sesiyibuyisa futhi lenkomo le ekhaya iqhubekela then laphana sekuze kunesibaya laphana sekuzoqala kusengwe sekunomquba ukuthi kutshalwe it's an exchange of gift yes sekunomquba ukuthi kutshalwe hayi manje ukuthi kwakhe isihlobo esihle but igcine sekubizwa ngalendlela ukuthi ebuhlobo sebuhle la mefika uma wakho la ethi uzofuna something ufunani waphela manje uma wakho vele mina ngakho ko 200,000 uthi mina ngadlala ningidayisela yabo ngakho kakhulu so ngithi halamuze nje lapho then ufike ekutheni manje athi hamba uyohlawula ingane yakho uyohlawula amacala akho then mase uyabuza la ubani vele lobole ngawahlawulela amacala ufike nini lomkhuba lo ukuthi siqale thina sithi siyolobola siyocela singawahlawulela amacala ethu sifike kanjani la khona sikubona kunormal ukuthi thina sihambe siyocela singazange sihlawula amacala ethu uyazi ukuthi kahle into esingayisho futhi again ukuthi nabo abakubo kwamfana banecala kulento cause umfana I doubt ukuthi usuke ngashilo ukuthi unezingane ngiyakubona ke mecashisile ukuthi anangane kodwa meshilo ukuthi nginezingane niyazazi ukuthi unezingane but nina senifuna ukuthi nolanda omunye umakoti nolanda umakoti yet kunomuzi eningawuhloniphanga indodana wenu akawuhloniphanga lwamuzi nuhlawula nini nikhokhela nini izingane lapho ngoba ekugcineni futhi njengoba uthi ufuna ukuvusa umuzi njengoba uzovusa umuzi nje lezi izingane ezile uzozenze njani kune language besikhuluma noma ekhulunywa amajida as autism yes but isuka kude igcine sefika nje sikhuluma isikhulunywa as autism but amajida lawa asuke sezothatha noma sethathile nina nje kanje okay so ithi evethu ngiyaqoqa so sho umuntu ngiyashadelwa ke manje nethi ngiyaqoqa evethu ngiyaqoqa okay because singiyaqoqeka kwamina all right sengithatha igxathu elisha but more ngiyaqoqa manje konke ngokwami ingane mekuthi nginengane ezingaphandle sengiyaqoqa umndeni wami mekuthi ke manje nginomndeni sengiyaqoqa okay yabo because uma kufika umakhoti sakuyikhuluma ngelinye ilanga nawe lento singaphandle kwala sikhuluma ngokuthi mekufika umakhoti ekhaya umakhoti mefika ekhaya wacaca esintweni wathelwa ngenyongo ufika abumama lapho bekubizwa umama balekhaya naye uba lapho ubelonga la yes okay now let's say uyafika kumakhoti lekhaya akekho umakhoti okhona mhlambe ngeshwa noma umsashona uyena mama okhona lekhaya you understand okay uyena ngqoshishilizi okhona lekhaya uyena mama okhona lekhaya all right you understand ingakho kuthiwa umakhoti wakwaNdlovu yabo because ize mhlambe ize ithi hayi umfazi kaMsomi yabo ufuna ukucacisa ukuthi uganibani kodwa umakhoti walapha ingakho into ithi uyahlonishwa umfazi womuntu noma unkosikazi
walapha because uzothi usuka wena ngokwakho ushele ugcine hlasimba uqonywa futhi mhlawumbe uligcina ulala naye ulala nonkosikazi umuntu awusadelelanga ke yena ulala nomfazi womuntu awusadelelanga yena kuphela usudelele wonke lo yamuzi because uzulala naye nje mhlambe vele uyena mama okhona kuphela khona mhlambe kunezinsizwa la ezibezimbuka njengomama yes kunezinsizwa uyena mama okhona kuphela lekhaya uyena mama besiqala sithi thina sifuna ukwenza umsebenzi uyena umuntu oqala ozothonela utshwala yabo then wena ubona isibindi ukuthi vele wena ushela lo muntu awudeleli mina as usipha phela udelela sonke ekhaya ingakho kuthiwa umfazi womuntu uyahlonishwa because kuzongadini usipha phela kuthina omunye umuntu yabo so umuntu akazama ukusuka kwipoint but bengizama nje ukucacisa so umagaye uma ethi hamba uyohlawula amacala akho then kusuka imvunge ayikwa yebo ibuke ngathi normal but asikwazi thina ukuthi sitreat njengento normal sinormalize into engeyona ukuthi right now abantu bashadelwa bengazange bahlawula amacala abawenza kanjani manje then iyafika ingane la kunkosikazi wakho ifika ibe stranger because wena awuzange ubazwanise labantu ekubeni wena labantu ulindele ukuthi wena uchithe impilo yakho nabo bonke because nje babili besempilweni yakho uyathanda kusho ukuthi manje nabo nochitha impilo yakho yonke nabo labantu bese bethi uma kodwa esengasayithandisisi lezi ingane kahle uma ubudlelane babo bungabi right busizwe hayi akayifuni ingane zami kanti wena wasiqaleni obe wrong ukuthi uthe before uqala indaba yokuganwa wangamtshela ukuthi unezingane eceleni ezikhona ezizothi mawususu ngoba kubalekile ukuthi umuntu umprepare ukuthi uzofisana nani ungamfihleli so kube ukuthi uye decide ukuthi okay ngizokhona ukuyinakela zonke lezi ngane nazo yabo ngicabanga ukuthi kubalekile ukuthi from the start nje kube nibe nempilo eclean ukuthi okay nginengane zo5 kodwa ngifuna ukushada wena are you willing yini kuba i part of umsomi family ukuvusa umuzi wakithi then ke uzobusuqala lapho esiqala ukuthi okay uyavuma ukuthi mengavumi it's fine ungaforce no uyabona wena msomi lo ivezayo uma uzoshadelwa uyaqala umazise ngabantu bakini yabo umbone ukuthi ubehave kanjani because uma uzoshadela umshado istep esikhulu yabo nawe futhi la usukuthatha umuntu uyabaza abantu bakini naye futhi uyamazi usukuthatha umuntu owazi kahle njengamanje umuntu engizimisele ngokumvikela nangempilo yami ekufanele yabo uma futhi abantu basekhaya ngiyabazi ukuthi ba-toxic kangakanani engazi ukuthi cishe ngabadela bona ngaye yabo so ingakho kubalekile ukuthi uthathe umuntu owazi ukuthi akazilwe ukuzobida ungamuzi la yabo angifuni ukungena kule amadungamuzi nomswane wembaba legcekeni yabo then khona i-debate esabanayo nomagaye behind the scene ngizokhumbula udirector there was a debate laphana ngithi mina introduce inkomo embalo bafazi bewela yabo inkomo embalo like kubiza inkomo ngamagama lawo esintu amagama esintu ayikho futhi ayisho futhi ukuthi umbalo bafazi bewela bese ithi imbala obalo bokazi bewela yabo then yashinja kathi umbalo bafazi bewela because vele igama lobufazi melishiwo umunye umuntu isikhathi esiningi lisuke lingaveli kahle hle unless bekhuluma bebodwa abantu besimame then they can say umfazi yabo into efana no my nigga phesheya it's a common word abasebenzisa bebodwa
my nigga but the white can't. Yes, because babesebenzisa lelo gama. Okay. Ukucinezela abantu abamnyama. Yeah. So into ayisondelana. Uyabo noma ngeve kuyinto efanayo ngokwencazelo. Okay. Uyabo but ngenza isingenza. As long as izibalekele the meaning. Yeah. So now introduction yami lapha mhlambe ifakwe leyo khuzana it was just to educate. Yabo. Ukuthi khona umbalo kanje. Yeah. Yabo. Nelilanga songena nokuthi malini noma hlobo lemali isithole segusha. Yabo. Kuyofika la sofika khona. Uyasiza lesigisa lombhemu, sizizulu lombhemu. La sofika khona besikhuluma ngoni. Sikhuluma ngamalini, besikhuluma ngesithole segusha. Yabo. Kodwa ngoba sifuna ukuthi sizinqoma amakhanda seyishiye. Yeah. Yabo sizokwazi ukuthi sizuvu lwakho uthi wena uthini wena. Sinqoma amakhanda seyishiye. Kodwa isikakhulukazi lapha abantu khona abantu uwe saying ku TikTok nakhona kancane ku YouTube ababethi uMagaya ubhedile abaxoshwa abakhongi hayibo Magaya ubhedile isikakhulukazi lokho ukuthi wamxosha axosha umkhongi ingane yakhe yobolele ekhaya noma ingane yakhe yothola umuntu ozovaliza lisayishiye kanjalo kuyobe sekuyikhama leyo. First thing, there's nothing called ikhama. Uyabo. Mewuthi ubhekene nomzima kusesikhathi sakho leso. Yabo. Ikhama yikho. Yabo. Ngangayisho lento. Yabo kube kuthiwa ikhona ikhama. Ngabe belungu bonke bahlupheka. After into abayenza le Africa nase Middle East. Uyabo. Okunaloko kusahlupheka thi. Sizokwenza ukuthi lekhama ibethina kuphela. Yabo. Okunaloko kusahlupheka thina. So ikhama nje kusuke isikhathi sakho nje sokuthi wena uzoshizila. So ama hardship nje. Umzimba usuke. But ke mhlambe ke just to comfort ourselves. It's fine. No. Nanokuthi ke mhlambe lokho kumele ukuthi ikhama izodila nayo kwenza ukuthi sidlule entweni ukuze sigcine siziphindiselela because nalo into yokuphiniselela ikumoshela isikhathi. Ngiyacabanga invest ukuthi wena revenge yakho. Susikahle ugcina selezinto sizikholder back. So ngifuna ukuya lapha na ukuthi uyakwazi ukunxosha umkhongi. Yabo. Because kukhona lento ethi umsono wembabala ungena egcekeni. Leso sisho leso noma isakha kahle umsono wembabala ungena egcekeni. Basically sithi awuqonywa noma ilaphi futhi ngeke ukwazi ukuthatha noma ilaphi. Okay. Ngokwezibongo. Awukwazi ukuhamba wena uthi uyofuna ukucacelwa intombazane yakamthakathi. Ungena umthakathi. Ekubeni lekhaya wazi kahle ukuthi lekhaya sihlanzeke ngalendlela le. Uyabo? Yeah. Sihlanzeke ngalendlela le ukuthi uyazi ukuthi umkhulu usikhwebu. Wayekwazi ukuyiphupha into engasangoma engemthandaze ngelutho. Wayekwazi ukuyiphupha into. Iqede yenzeke. Ngokungcwele nje bakhe. Ngokungcwele bakhe. Yabo. Umkhulu usikhwebu wayekwazi ukukhuluma nelokhuzana nezulu eselibhubhisile ngaphesheya labulala abantu kodwa mase lifika la umkhulu usikhwebu akhumule icathula akhulume nezulu lime ngoba bebekhuluma lemvelo babe connected labantu lemvelo lime then wena uyasuka lapho uthi wena uyoshadelwa ingane yakamthakathi kanjani uzokwandisa abathakathi egcekeni ngoba uzozala yabo so awukwazi futhi awukwazi ukuthi le ikhaya kwathi umnyakeni edlule bake bazama ukuthandana laba lemndeni le umbili kwasuka ingxabano phakathi lemndeni le kwaphuma isidumbu le ikhaya egcekeni yabo nakhona futhi kwangaqali yabo ngoba nabo la kuze kuphuma isidumbu babe ngayikhola into ababeyixoxela yabo then wena uphinda leyo nto bazoyinqanda ukuthi hayi siyazi thina sesike safelwa thina le ikhaya asifuni ukuphinda futhi sifele therefore asikwazi ukuvumela wena ukuthi uphinde ushadele kuloya mndeni lo because thina naloya mndeni ukhona lo ukuthi asikwazi ukuthi sisondelane yabo then intombazane ke ayiziphethe kahle kubo historically kusho lento kumajinsi siyazi ukuthi abaziphethe kahle lokwathi inhlo then wena ufuna ukumthatha umletha lekhaya so uzolulaza ke manje sithunisa lekhaya ngoba usazoqhubeka noma ungayiphathi kahle noma eselekhaya
aqeda azozala lembewu yabo aphinda azotshala lembewu yabo so nje le ababethi ngempela abakhonga baxoshwa mhlawumbe bethi abaxoshwa ngokwesikhathi manje ngoba mhlawumbe manje imshado noma ngithi umshado mhlawumbe ibuya ngathi imbela kancane mina I was very happy ngo December mengibona inqwaba yabantu ekade iyocela yabo kulo December siphuma ngona because umshado isingosana yabo abantu abasafuna ukukhona so ngibona ngathi mningane imshado ngasho ukuthi wow yabo so uMagaye laphana nje was 100% correct. So sorry about that. Into that also I want to add kule nkulumo yakho abantu abafanele bayibheke enabo bona. Sometimes abanye abantu bakhuluma because abadlula abasuke kungebona abadlula zozimo lezo. Basuke bekhuluma kwi point of view ukuthi angikaze ngabhekana naleso simo so angikwazi ukusho ukuthi ayi impela kuyiqiniso yabo nanokuthi kwesinye isikhathi abantu indlela abakhule ngayo nendlela nendawo abakhulele kuyona yenza ukuthi igcine sekuleka knowledge ukuthi kuba yiforeign amakhona izinto ezenzakalayo bengazazi bona but that doesn't mean ukuthi zazingenziwa the fact that awukwazi nalokho that doesn't mean zazingenziwa so uxosha abakhongi awubaxoshi completely ukuthi hambani ngaphinde nibuye what I'm saying as a father yendodakazi ngithi kini umkhwenyana akahambe ayokhokha ahlawula amadoda ngoba that's what he said yes ngoba mina kusasa if uqonda ukuthi angifuni lento ngiyazwelana nabo labanomzana abazaliselwe ingane zabo ngoba nayo uzele indodakazi intombazana akuzoba mnandi ngoba nakamukela inkomo yethi kukhona indoda edlinzayo ngenkomo yayo ayithatha lo mfana yes and worst part enye wayithatha ngenkani kwintombazana which nayo fanele siyibheke le ukuthi I'm going there yeah ukuthi nayo fanele siyibheke leyo ukuthi laphana kuvuleke into abantu abaningi abangayibhekanga ukuthi nawo uma kukhuluma ngongqingetshe njengamanje sekune issue yamaphoyisa yabo sekune issue ukuthi kunomuntu manje sekufanele aboshwe exactly yabo sekunomuntu manje kufanele aphelelwe ikusasa yabo now uyakudeserve ukuthi aboshwe yes uyakudeserve because wanokubeza yena udlile enkani wadlile enkani kodwa futhi akekho futhi umuntu ozokhala ngokuboshwa kwakhe because akondli maybe mhlawumbe umndeni wakhe mhlawumbe umndeni wakhe but kunabantu abalethe emhlabeni yena kunabantu abalethe emhlabeni abadlinzayo so angondli vele kubona so ngathi bengibheka lapha ngathi kukhona even izinto ezivulelekile right now abantu abangazange bayinake ukuthi right now kunomuntu sefanele aboshwe because sekuneqhumbe eseliqhumsekile right now uyabo sekufanele umthetho udlala indawo yakho uzoliphika icala umthetho ngenxa ukuthi umuntu unawo uunderstand mhlamba lweni icala yabo kodwa lizohlezi lilobezi yabo and judging by character yakhe usazoqhubeka yenze leyo judging by character yakhe futhi icala liphinde futhi limuhle because uma kungathiwa sifuna athi umshushisi namaphoyisa sifuna abanye abantu besifazana abangavela ukuthi wako wabalukhuza wabahlukumeza mhlawumbe bazovela abanye abawofakazi lelimuhle icala yabo so kuningi but ngabuka ngathi ngoyazana ifuna ukuya lapha focus kule scenario lapho nixoshwa khona because kubukeka ngathi ucinezela umfowethu lapha kanti omunye futhi angayibuka ngathi ucinezeleka indodakazi ke manje ngoba ngayizwa eseveza ukuthi akamzali emabhadleni kophuba bomncane wayo yazi sikuveza intombazane uyazi ke abantu befazana babe disappointed bengasho noma ngoba yini akasabheki ukuthi ubaba kahle uzama ukungivikela yabo so nayo leyo uyizwe nje bese mekukhuluma mhlasimbe emndenini le yokuthi abantu abazalo ngokwamabhadla lodwa mfethu ibhadla
Angithi sizalwa amabhadla wodwa thina saba amabhadla wodwa so angazi ifika kanjani lento ukuthi usibanibana akangizali angithi indaba isekutheni ngifuna angithi indaba isekutheni ilento leyafika hayi ngeke ngithi good but le yabe abantu lokufika ababelungu mina leli gama elithi cousin ngisho mina ethi komalume noma komalume legama lelasilasi cha namandla ngingime ngibheka abantu engikhule nabo nengihlala nabo namanje angazi ngisisebenzi lento yagazi noma yamzala lanani mina abantu engihlala nabo ngazi ukuthi usisi nobhuku abafowenu lapho kona bazali umalume kodwa usisi wakaze kufika ukuthi awuni kufana nomakwezekile wakhona umuntu ethi umzala wakho ngivele ngithuke uzomara umzala wakho leliphuzu ukuthi uzamo ungcono wena hleze ngikhuluma ngozamo wamalume but uzamo akekho umunye umfowethu noma uyincazelo yamfowethu uzamo because he's so close uyabo uyincazelo yapho naye besibona nezibafu kunje mekhona inkinga manje kukhona inkinga efanele ilungiswe awuthi ngifuna siphamandla yabo because sinalento leyo yamfowethu so I think njengamanje mhlawumbe okunye kukhavekile so okwamanje uhlelo lwethu ngicabanga mhlawumbe kungakuhle siligoqa kodwa ziningi kakhulu isihloko ezisekhona nesifisa ukukhuluma ngazo yabo so what umuntu will say ukuthi abantu abahamba so bobani subscribe kushare kulike and comment sifuna ukuzovula owangiphendula imeme lapho abantu abasubscribe abantu angifune ukubona imeme lapho ukuthi abantu bathe abantu abasubscribe lapha ku Deja Vu Media Production. Okay, all right. Njengamanje ke siyalivala uhlelo lwethu kule podcast uthini wena la kade khona ke sibheka nje ama views noma si reviewer imove kwaNgqingetshe noma ke idrama kwaNgqingetshe siyasonga right now ke ungangifica lapha noma uzongithola lapha kuzona zonke izinkundla zokuxhumana uyangithola ku Facebook uSipha Tsunamo khona ono N kwi TikTok ngithola uSipha_Tsunami nakhona angisani umkhona noma ukho ku TikTok Instagram nginawo kodwa ke angikho muhle wona usangihlula kancane ngibe kene yadadlana usangihlula kancane ku Twitter angaze kwenzakalani ngathakathwa lapho mina kona kodwa sike nje uFacebook no TikTok usuke uzongithola kona uyangithola futhi ukuthi ngempela uyasidinga la uyosithola ku Deja Vu Media Production esenze into eningi sinje was actors siphinde futhi sikwazi ukuba abaphathi benhlelo MC Master of Ceremonies wasiqasha sobabili musidinga ungiqashe ngedwa umqashe yedwa so uyakwazi ukuthi usithole sikuphathela lokhuza nomcimbi wakho ube sezingeni eliphezulu ngaba umshado ngaba yini futhi ukuthi ngempela ufuna ke ngoba eyiphoyisa lapha lensizwe emsindweni ngikhona lapho ngikanje into fanele sisivalelisa abafowethu ngicela nilandele i-page lethu le Deja Vu sikhona lapho ku YouTube sikhona la ku YouTube subscribe like follow share comment nalapha ku TikTok Deja Vu Media Facebook Deja Vu Media Production and almost khona kuma platform wonke except I think Twitter asikho lapho but konke ama platform akhona ama social media sikhona and bafethu kwemina ke njengamanje can't ngakhipha ama hingles zami because hayi angakabi nawo but into engayisho bafethu bazothola kumina bekufuna ngifuna uMC hayi Petsulami sicela Petlu yabujita lo sikanje into engayisho ngithi mina lenkunzi emnyama bafethu siyaphuma siyavalelisa. Thank you very much. Inkosi nibusisi. Shelele.